Asibingelele namhlanje South Africa yonke, continent yonke Africa. Siyabonga. Sisoloku sisho njalo sithi siyabonga support yenu, siyabonga uxhaswa nini, siyabonga ubani nini ne-subscribe, siyabonga i-support yenu. Sibonga kakhulu. Kuma comment siyawafunda nkosiyami wonke, noba mhlamba sikhona uwaphendula wonke but siyawafunda. Elinye la namhlanje kuNkulunkulu asibusise ngala. I'm not alone. You always know. I'm not going alone, I'm going with my team. As you always said. Sawona baba. Ngiyaphila kunjani mfowethu Sipha? Ngiyaphila bafumani. No ngiyaphila. I've noticed man ngibingelele mina. Ngibingelele yonke iSouth Africa umhlaba wonke. Ubhutweni lo wenkulumo ezakhaya. Okay. Yeah, ekugcineni uvame nje ukuthi khona ongizwayo. Yes sir. Yes, yeah, sir. but no man, thank you so much man. I'm happy and I'm blessed to co-host with you sir. Yes sir. Yeah nje, and I'm praying uNkulunkulu ngiyamthemba. Ifinyelele nje ku millions and millions of people because umkhulu lo msebenzi owenzeka la ekhaya. Yes sir. And yeah man, sixolisa futhi sixolisa in advance but Yes sir. uma ngabe kukhona abantu abazolinyazwa leqiniso esilishayo. Yeah, but yeah, but continue bafethu to subscribe and like yes, and sir. comment. Yeah, lokho nje kusho kukhulu kuthina. Yeah, mfowethu Sipha mara khamba kahle. Akhamba kahle buthi. Eyakhe weekend benjani? uNkulunkulu ebemuhle yazi. Konke kusahamba kahle. Nothing new except ukuthi uNkulunkulu ebemuhle, konke kusahamba kahle. Ngabe nginamanga. Yeah. And nenye into man abantu that they need to know, uyinceka uNkulunkulu. Umfundisi lo. Amen ayibonge. Yebo. Yeah sir. Ngumfundisi mangisho ngumfundisi baba yazi ngithwele ibandla lapha ya eDavidton. Sure. Insikana Primary School. Yes, ngiyabonga kakhulu. Yeah, and mangabuye yazazi eDavidton ungakhomenta nje nichumane nomfundisi maba ukhonza indawo. Yes. Yeah, inceka uNkulunkulu leyo. Njobe uyibona ivutha lana se-50 yavutha. Yebo, oringcamba manga mfowethu. Uqinisile and mara uqedanga because bengifuna usho ukuthi naye usibu umfundisi. Yes, lapha esontweni lakho uthwele abazalwane. Yeah, uthwele imiphefumulo. Uthwele most especially le gang encane abafundisi laba abasha kuyinkinga. Mara siyabonga uNkulunkulu ngiyamthemba mina ngawe. Hayi inkosi ngigcinile futhi. Yeah, ngishadile futhi nginkosikazi. Sifelani kodwa Nkosi. Siyabonga. Siyabonga futhi mama sekhaya. Siyabonga mama usiboleka yena yazi. Siyabonga kakhulu. Baby. Nkosi naThixo. Yes sir. Sibona namhlanje ngifuna uphosa intambo kuwe papa. Sure. Yeah, ashare osifake namhlanje because sekunabantu sebelindele vele ukuthi wanda namhlanje sikhuluma ngani sibekezelele why here. So over to you sir. Mfowethu Sipha. Yes sir. Naliqinise lingazi ushintsha. Yes sir. South Africa njengoba beyidlala ku World Cup. Ibiwina kwesinye isikhathi iluze futhi iluzile nje obiphumile. Yes. I-Pirate Sundowns, any team that you know. I-team ngoba abantu ababambisene abadlalayo ukuze bakwazi ukuscore igoli. Yayizwa lento kunokubambana okuthize. Ugoalkeeper ngeke athi yimo ngcono ngoba ngibamba amagoli. Yes sir. Yes ungawabamba amagoli but ngeke ukore. I-striker angeke sithi sona yimi engcono ngoba ngikora amagoli. Umbuzo uyakwazi na ukudefenda ngoba khona abadlala irole ethize. Wesiphamandla ngifuna mfowethu sigxile kulento yokuthi uyahluleka empilweni ngenxa yabantu abakusurroundile. Futhi uyaphakama empilweni ngenxa yegenge yabantu abakusurroundile. Kunabantu bekungakosanga bahluleke but basurroundwa ngabantu abahlulekayo. Awuthi ngikhulume lento number Wesiphamandla, do you know ukuthi umuntu ohlulekile uyafuna ukukuhlanzela ukuhluleka kwakhe kuwe?
I'm sorry to say limambe legama li sensitive. Ihamba njalo right. Yezwa lento. Wokwazi ukuthi uma umuntu ekudiscourage uhluleke yena kuye sekafuna ukubona idiscouragement yena ahluleka kuyona afuna ukuthi nakuyi manifest. It count but ukuthi siphila nabo bani. Sifuthi sihamba nobani because abantu esihamba nabo bayawudlala umthelela ukuthi uyaphumelela noma uphumelele. Mfowethu Sipha, ungaba ne business idea enkulu. Enkulu mfowethu engaqala umhlaba wonke. Yaziwe wonke umuntu but umuntu ozwana naye. Come on now. Ayikhahlele yonke lento ife. And umkholwa kangcono ngoba ulala naye. Futhi uphila naye. Samandla angayihlabi yonke lenkomo mfowethu ukhona. Sibu uhlalo wazi ukuthi mawuphila umphumela wabantu abakusurroundile. And okubhlungu kakhulu ukufaila komuntu mayiqeda thatha ukufaila kwakhe akwenza ukufaila kwami. Kunamaphupho afa sibu. Sure. Engabulawa yithi thina abaphuphile. Ebulawa abantu esawa presenta kubo. Kunamaphupho afa. Futhi angasoza phinda phakama. Because sawaxoxela abantu abarong. Sibu uJosepha. Ayisipha. Uvuka ekseni ngelinye ilanga. Uthi baba ngiphuphile. The moon and the stars were bowing before me. Ubaba aga iphupha akalikhulumi marukhulumi interpretation. Uthi shukuthi mina nabafowenu sawuguqa phambi kwami. Uthi uJosepha angiphethanga interpretation mara ngiphethe iphupha. Inkinga kaJosepha yaqala lelalanga exoxa iphupha. Because sibukuna abantu ozobatshela ukuthi mina ngicabanga ukwakha utshela umuntu esithi mina ngicabanga uvula isalune mall. Right? Wena ubusithi mina ngicabanga ukwakha imall. Simple means ukuthi wena wesalune ufuna ukuqashe kimi. Injalo. Ena yena bengayibonanga sibu imall. Ebone isalune semall. Sibu hlale wazi ukuthi uyisitha salon ofuna ukwakha isalune. Why amaphupha akho engaphezulu kwakhe? Kunabantu esabaxoxela amaphupha wrong. Ngicela ukwenza story. So lapho ngihlala khona kune mall bathi isemtuli mall. Yeah. Sibu lapha bekunesiganga. Yeah. Sibu lesasiganga abantu babechathela lapha ya. Inyanga zisebenzela lapha ya. Abathandazayo bethandazela lapha ya. Abajolayo bejolela lapha sibu. Even yonke into oyicabanga isenziwa lapha. Sibu kwafika uFerwood. Wafika indoda omlungu enoboyo obukhulu. Iwasha libonakala mayibheka iwashi ifuneka iqala iphephethe eqala. Sibu yazi yafika thini? Sure. Yathi mina lapha ngibona uPick n Pay. Yathi lapha ngibona uShoprite. Yathi lapha ngibona uMr Price. Yathi lapha ngibona iRadio Station. Sure. Mayiqeda yabiyela lesasiganga. Yabhala yathi no trespassers will be prosecuted. Yabiyela isiganga sibu yabiyela isiganga yahamba. Namhlanje zonke leza zinto eyazibiza zingekho namhlanje zikhona. Kwisiganga thina sasicabanga sibu siwumphumela wabantu abasurroundile. Because izinto engizibonayo if wena uziboni wena uzoba isitha sakho. Sibu wena if mina ngikubonisa ukuthi by this time tomorrow ngifuna ukuthenga iRange Rover immediately uzothi ngani sibu isitha kimi. Ifana lento mfowethu nokuthi uthi nje uyisebenzele ecompanyini ukuklase ephansi noma usebenza kuphansi nje abantu uyigeneral worker. That's the word I was looking for. Yes. Kodwa ama CEO abaphathi becompany balwe nawe. Uyilwisa njani into ephansi kodwa uphezulu?
Ngisho ukuthini Sipha? Yo. Kunabantu abazokulwisa ngoba babona into oyiphethe njengoba uphansi ingaphezulu kwabo noma bephezulu. Hayi man, hayi Sibu. Yajula kakhulu le. Uyalizwa- Yajula kakhulu Sibu, le yajula kakhulu angifuni mama. Vele wena ube offended ukuthi why balwa nami? Yo. Uzufune nokuyeka ikhampani, uzufune nokuyeka whatsoever kwenza, kanti kunento abayibonile kuwena wena ongayiboni. Yo, Sibu. Because kunabantu abazolwa nawe hayi ngoba balwa nawe, but balwa nawe ngoba khona into abayibonile wena ongayibonanga. Wesipha? Yo, Sipha, Sibu. kunabantu abakwazi ukubona umlilo kuwe. Come on now. Basondele namabhakede amanzi. Bezocisha lo mlilo. Wena awuboni umlilo. Sibu bezocisha lo mlilo. Yeah, but wena ulwe uthi kahle hle abantu laba yini into eyenza ukuthi basondelane nami, bafunani kimi? Yini into kanti bazoqima lento ongayiboni. Sibu personal namhlanje. I need to tell you man. You are too personal. Today you are too personal. You are too personal. Because si umphumela wabantu Sure. abasurrounding. Sure. Sibu ngifuna uvumelana nawe. Usondeza abantu. uNkulunkulu ebachitha kuwe. Ubasondeza ubabeke empilweni yakho. Sure. Kanti all along baphethe ama 25 liter. Sibu ukuthi bazocima lento uNkulunkulu ayibekele mina. Sibu ithi ngitshela. Sure. Akunanto ezobukisa ngawe. Njengesipho uNkulunkulu akuphesona. Sibu akunanto ezoletha izitha kuwe njengento uNkulunkulu ayibeke kuwe. Sibu uMoses wehla entabeni ngelinye ilanga. Lithi iBhayibheli mayiqada uhlangana noNkulunkulu eqada ubona the back umva kaNkulunkulu. Sure. Lithi ukhanya kuMoses bagcwala. Inkazimulo yes. Mayisehla. Sure. Akaziboni Kodwa ubonwa ngabantu. kodwa ubonwa ngabantu. Into kaNkulunkulu ibhlungu lana ke ukuthi uNkulunkulu akuphe ukuhlakanipha, akuphe ibusiness minded, akuphe yonke into. Ungaziboni Sibu. Immediately ufika phakathi kwabantu intimidate abantu ungaqondanga wena. Kanti lento. Sibu ufika ubingelela abantu bathule kanti lento. Sibu ufike uzihlekahlekise nabantu, ufika ubahag abantu bangavumelani nawe Sibu. Kanti lento kaNkulunkulu immediately ubona abantu Sibu ayinge pride. Immediately ubona abantu ongabenzanga lutho. Sure. Sebek sideline bengahleki nawe bengazwani nawe. Khuleka. Ngoba nalento engumlilo phakathi kwakhe yabaxosha abantu abarong. Wesipha. Come on now. Ayikho into ebhlungu njengokuthi usondeza abantu phila. Kanti ubasondezela ukuthi bazokugubhela ithuna. Bezokungcwaba. Yo. Ayikho into njengokuthi uthandane nomuntu noma ube ku relationship, uvuma ube ku relationship nomuntu. Sibu Kanti so uvumela ukuthi azokungcwaba while uphila. Abanye mfethu Sipha uthando lwabo lwangcwatshwa. Yo. Abasanalo uthando. Impatho yabo yangcwatshwa. Yo. Sibu. Abanye mfethu Sipha abasakholelwa ekuthena umuntu ukosumphathe kahle. Because care yangcwatsha the day avuma ukungena ku relationship nomunye umuntu. Yo. Amaphupho akhe afa the day ashada no so and so. Yo. Siphamandla ngiyayiphinda lento mfowethu. Kunabantu ozothi uyabavuma noma uyabamkela empilweni yakho kanti ubavumela ukuthi bazokugubhela ithuna bakungcwabe. Sibu uNkulunkulu uyakwazi ukuvula iminyango, uyakwazi ukubeka phambi kweminyango eyi10. Hey Sipha. Ngayibeka kahle. uNkulunkulu uyakwazi ukubeka in front Sure. of 10 doors. Athi wait. I'm about to open a door for you. Iminyango but akusiyakho yonke. Sibule minyango ayizungenwa nguwe yonke.
Sbu, you better be late on the right door than be early and regret on the wrong door. Sbu, kungcono uba late baba, uNkulunkulu eletha abantu right. Kunokuthi ube early kanti uhlangene nabantu wrong. Because abantu Sbu akusingabakho bonke labantu babonayo. Sbu, let me put it on the lower class. Yise baba. Sbu, baningi amantomba, mina I'm saying you and me as a man, sure, and as a married man respectively, so sure, baningi amantombazana uyi-one umfazi. There are many beautiful educated philosophy ladies out there, but uyi-one umfazi. There's only one wife for you. Bonke laba abanye abanamafika banezinto akusabakho Sbu. Le minyange ephambi kwakho ayizungenwa uwe yonke Sbu, and accept that because kunamadoda ayi-rich ayihlakaniphile athola partner erongo afa umuntu ephila. Ungathuki Sbu mobona indoda ihamba ikhuluma iyi-one ucabanga ukuthi isebenza kwamasipala kanti umzimba la ingqondo ayisekwahlangana nomuntu orongo. Uyazi mfethu Sipha, ungisa kulento bengisakhuluma nawe masiza la ndleleni. Yes sir. Ngithi mina maningi the day ungumuntu wesilisa udecide ukuthi ufuna ukushada is the day you'll realize maningi amantombazana. Hayi man, but abafazi ba few. Ngicela ungiphindele leyo ube very slowly because I need to capture this one. Okay. Yes sir. Ngithi mina Sipha, yes, as umuntu wesilisa, yes, the day udecide ukuthi ufuna ukushada ila khona yo realize khona. Come on, maningi amantombazana kodwa abafazi ba few. Sbu, ngicela umuva nawe ngale train. Kuyakwaze ukuthi ifike intombazana ibe enhle ithandwe ekhaya but ibe wrong kuwe. That's the truth, because ekhaya bangamthanda but bangaphili naye. Yo, but wena ophila naye. Yo, uyangizwa mfethu? Ngihamba nawe. Yeah, because ikhona lento Sipha emindenini whereby bamthande umakoti wabo futhi noma intombi yabo before aba umakoti. Yes sir. Ngoba isikhathi esiningi lo abamthandayo ekhaya akakuphilisi kahle ekhaya mase nobabili. Sixabanisa namantombazana. I'm being for real. And that's true. Yeah, I'm being for bangamthanda o-auntie. Yes. Bamthanda ogogo. Yes. Amthanda uma wakho omzalayo. Yes. Exactly. Bamthanda ngoba squeeze skoni. But wena ophila naye abayazi reality oyifesa naye mawuna. Mina ngixakene nalento. Uyayizwa lento. Uyayizwa lento. Hamba nawe. That's when ngebalwe nawe uma umlahla. It's because balwa nomuntu bona bakwazi ukuphila naye wena ongakwazi ukuphila naye. That's true. Because khona into wena oyibonile bona abangayibonanga. So asijike ukuthi sometimes bayakwazi ukuthi ungamthandi mina ngimthanda. Bayakwazi kwenzani? Bayakwazi ukuthi bangamthandi. Wena umthanda. Mina ngimthanda. Injalo. Because lento bona abayibonayo. Mina manginayo abayiboni. Abayiboni bona. Ene mina lento engibenefitayo kuye. It's either a maturity, it's either a future. Abayiboni bona. Sure. Wesipha. Yes sir. I-sensitive lento engizoyikhuluma. Yes sir. But ngiyathandaza umoya engcwele angisize. Sikusho namhlanje. Angisize ngibe nendlela yokuyibeka. Yes sir. Abantu oduzane nabo bakubulala ngamazwi futhi bakuphakamisa ngamazwi. Yo, Sbu, yajula leyo. Ngizoyibeka. Yes sir. Bakubulala ngamazwi, bakuphakamiswa ngamazwi. Yes sir. Wesipha, kunabantu mfethu uma wakhe wakhuluma amazwi. Siku 2026 now. Yes. Akhulunywa ngo-2001. Yo. Ukuthi wena uyisehluleki. Yo. Uyinto engelutho. Namhlanje lawo mazwi asaphila. Kunomunye ke okwaresponda ku Facebook wami ngazi ngangibhale ukuthini.
wathi bhuti Sibu ngisaphila nalawo mazwi esiqalekiso akhulunywa uma akhulunywa ubaba yo esaphila but sekashona but amazwi akhe ngisahleli namanje nawo awathi ngeke ngibe lutho mina ingakho Sipha mfowethu kunabantu abazokubulala ngamazwi abazokutshela ukuthi uyisilima but amazwi akubulalele lapha ekhoneni yo uhambe nawo uphile nawo uNkulunkulu akunikeza umsebenzi uNkulunkulu akubusise ngento ethize but amazwi umuntu awakhuluma wakholwa yo Sibu ahambe nawo agijime nawo noma sowushadile siswami noma sowushadile mfowethu amazwi akhulunywa wakholwe umshado wakho ufe ngento yakhulunywa 10 years ago Sibu ingconi bullet engenayo iyaphuma kunamazwi angiphinde Sibu hey mfowethu ingconi impama engena la ukukhuza abantu kunamazwi owawatshelwa hey amazwi akhulunywa umuntu ayitrack ehamba yodwa ungizwa nguzwa kahle amazwi akhulunywa wodwa umuntu nje ayitrack ehamba nje khanda le track amazwi arongo akhulunywa umzali wakho ayitrack ne trailer ngasemuva because Sibu amazwi ayalivula ithuna while you are living Sibu amazwi be careful whatever that you're gonna do be careful into ozoyikhuluma ngami ozoyikhuluma kimi because umuntu Sibu uyamncwaba ephila ngamazwi wakhulumayo abengakho kudala manje ku TikTok yami lo sis I just forgot igama lakhe lo sis uthi umama siba yi3 sure umama wangithola ngerape forgive me mama wangithola ngerape yonke into ayikhulumayo unokungitshela athi wena wenzwa ilento ukuthi ngangazange ngikuplane nokuplana as if that was my fault as if le into bengiyifuna manje noba ngenza into vela nginandaba because of ngabulawa mina ngiphila amazwi lawo ngamazwi Sibu bhuti ifana nalento yabantu abashadile athi omunye ayisuka especially abantu besifazana yes especially bayikhuluma uma ngabe sebahlukana yes or abanye that is why ke Sipha mina ngihlezi ngisho igade into ekhulunywa umuntu makakwatile ngoba kuneqiniso la fana ncamashini oyikhuluma odakiwe yeah vele nje ienga nokudakwa notshwala exactly yila khona iqiniso uzolithola khona exactly uyangizwa mfethu Sipha abosisi kunento abavama ukuyisho athi ayisuka lento enento enesiyezi uma athusisi kumfowethu lento yakho ihamba ibe nesiyeze kwatile wesipha akulaleki nomfazi odelelayo ngizwe kahle that's why ngithi mfowethu le ngikhuluma ngoba yimi oshadile futhi ngiyakhava ngegrace thini manje akulaleki nomfazi odelelayo yes ngizwe kahle futhi nabantu besifazane they will back me kulento akulaleki nendoda engakuthandi that's true nekuchithelayo that's true nekwenzela izinto ezibhlungu that's true futhi abantu besifazane banalento ukuthi ke uma emcabuza kuba ngathi ucatshuzwa imfene uma indoda imcabuza wesipha before iba nesiyezi into yomuntu wesilisa umbuzo utheni before sekamereni wena kuye wesipha ngiyayizwa into yokuthi iyawa but before iwa utheni kuye because wesipha if people can understand ukuthi into yasekamereni
iwa before siya ngento oyikhulumile ngi-useless kuwe angiyona ndoda yalutho angiyena mfazi walutho mina then u-expect ukuthi mina ngiperforme then yethu wena ungibulale ngamazwi before siye ekamereni yingakho kunamadoda athi mina umfazi wami uyangincintsha akakuncinshi ngoba ekuncintsha into yenzile izinto ozenzile before niye ekamereni ukucheata ukumbetreya ukwenza zonke izinto umdelelise uthandane nentombazane engimakhelwane and leyo ntombazana yazi kahle ukuthi ushade nawo lo muntu wesilisa kunento sipha engengayikhuluma yes sir ngathi mina uma ucheata usukudelelisa umuntu othandana naye ngoba yena noma engakuboni kodwa bakhona abakubonayo yes ngoba bazi ukuthi siyathandana mina mangivela kibo noma ngikhuluma ngomyeni wami ngithi owazwa ngiphatha kahle umyeni wami babona isilima kuwe ngoba khona into abayaziyo wena ongayazi sibu then you expect that woman to perform better embedeni sibu angifuni bathi bantu no ngisupport abantu besifazane ngishanhla ngothi zombili enkulumo fair enough namhlanje fair enough mfethu sibu immediately baba uzochithela umuntu wakho ngifuna ukuyibeka on the very lowest tone the day uyochithela umuntu wakho uzohlala wazi ukuthi immediately uthatha umzimba wakho uyowumixa nalo wa uzoyazi ukuthi uthatha umzimba womuntu wakho wayowuvezela enye intombazana because bathini two shall become one exactly wayowuvezela omunye umuntu spa ene umstriphile wayilequkile wabonisa abanye abantu ubunjani bakhe. Number 2, I just want to agree with you. Sure. Whenever umuntu umama ukwatile amazwi wakho ezumuntu omama ayibullet kwindoda. Indoda if ungayithi if kunento eyiwisayo ngamazwi angeke sibuphuma uyotshela indoda ukuthi wena umuntu ongu2 minutes wena umuntu ongu-chicken sure. wena umuntu usho lento le 2 minutes sure. hlala wazi ukuthi indoda uyiqedile defeated baba noba ngelenye ilanga uyobuya uyoxolisa man will never forgive you because uyithathe ubungqunu bakhe wambonisa abantu estradeni ukuthi ubunjani. Sure. You need to be very careful especially mawukwatile. Mina I used to say mawukwatile don't talk. Rather go. Yeah, and come back later. Ubuye because problem i1 amazwa withdraweki. Amazwa wabuyi ngasemva yonke into oyikhulumayo ayinayo sorry especially amazwa wakhulumile. Amazwi sipha awarabheki. Amazwa awarabheki mfethu. The reason why ngingithandane nawe sipha is because of uyindoda. Unento enginayo. Yes, that's true. Isizathu esenza ukuthi ngithandane nomuntu wesifazane is because lo muntu wesifazane unento enganayo. Yayizwa lento. Hamba now. Sipha unamamaseli wena. That's true. Ayikho into engizawuyenza ngawo. Futhi nami nginamamaseli. That's true. Uma uzongithuka ngento onganayo uyangidelela. Awungiboni kahle kahle. Ungithuka ngento wena onganayo. Kunokuthi lento ngawe uyayi-appreciate ukuthi ikhona wena unayo. Yo. Awuvele ngenye angle manje. Uyangizwa sipha? Vele ngenye angle. Ifana nalento ukuthi umfazi azoveza ubudoda kuwe. Angikudingi. Ngiyindoda enough. Ngiyindoda enough. Uma umuntu wesilisa azoveza ubufazi. Ungumfazi. Awumdingi lo muntu wesilisa. Nakancane. Because automatically mawuzoveza leyo shothi mina nawe siyafana. That's why I have to ngikushiya. That is why sipha thina mfowethu
abantu besifazane ngokwesakhiwo bantofontofo bathambile. Exactly. Indoda iqinile. Ngikuthanda ngoba ngifuna ukuthi mangithinta ngithinta into entofontofo ngoba vele nawu untofontofo. Awukwazi ke ukuthi wena uzoqina uveze imuscle kimi. Angikudingi. As a man angikudingi. And one thing about us, Tina, we're too fragile. Kakhulu. Tina, if kunento abantu abangomama bangayi understand, Tina siyashesha ukuzwela than them. And it's fragile when it comes to if ngizoba indoda. It doesn't matter ukuthi uhola malini. Doesn't matter ukuthi educated kangakanani kimi. No. And abomama ngase bayi understand ukuthi la kwaMbusi. If bengifuna la kwaMbusi khona igaweni. Igaweni, igaweni ye graduation. Okay. Nestanga. Sure. Se graduation. Sure. Zikhona la ekhaya. Sure. Ngiyacela nobu ufunde kangakanani, nobu educated kangakanani. Mawufika la bengicela unkosikazi. Notice fundiswa sasemsebenzini. Hence engazange ngiyoshada education ngashada wena educated. Mawufika la ngiyayicela indawo yami yokuba I'm a man. Because immediately so uzongikhombisa ukuthi uzongitshela ama rules nama section what mina ngizokushiya. And umshado it's a very greatest thing ever. But the problem ungakwazi kwethu kubekezelelana uthathi ukufunda kwakho ukulethe uzokufaka la ekhaya. Phela soba nenkinga lapho mase ngithola indoda usoyi2 soba nenkinga lapho. Okay. Yes sir. Bosakhuluma or ngiqhubeke? No, qhubeka baba. Webhodi. I remember there was a time in my life. Yes sir. La khona impilo yayingangifavor khona. Yayinzima. Uzwe kahle sibha. Impilo yayinzima during that time. Ngoba every time osesimeni ngiyacount ukuthi unobani. Ngiyacount ukuthi uphila nobani. Come on now. Ngoba mawusesimeni sipha unokuzibona kwangathi uyikati. Yo. But uma unomuntu right uzobona ibhubesi. Akukhumbuze ukuthi ungubani. Athi awulona ikati. I love that one. But uyibhubesi. Yo. Emfethu sipha thina abanye bethu ngakudala safa. Yo. Wena sihambe simeni. But uNkulunkulu ngoba ethembekile. Aletha abantu aba right. Abazothi I don't see a cat but I see a lion in you. Yes phamfethu kukhona impilo la khona mfowethu ubona ukuthi yazi ngibamba ngechok slam. Yeah ngibeka phansi. Wonke umuntu even noRamaphosa naye. Yeah. Wafika isizini la khona iSouth Africa imvukela khona during ngesikhathi seCovid. But because unomfazi or kunabantu abamsurroundile bamkhumbuze ukuthi ungubani. There was a time in a season in my life now. La khona I was down. But umuntu wesifazane lenginaye yo sibu wangikhumbuza ukuthi ngubani. Sibu ngelinye ilanga kunomfama lo baba wayifuye inkukhu. Inkukhu zakhe zazi more than 200. Sure. Coincidentally watholakala ukhoze an eagle. Right? Sure. Walithola lingaphakathi kulezi inkukhu ezincane. Sure. Wakhulisa lolukhozi neinkukhu ezincane. Sure. Waloke ezikhulisa up until kuzofika umuntu othenga inkukhu. Wabuza what kind of a chicken is this? Because inkukhu kuneenkukhu zamaqanda kube neinkukhu zamachwele. You understand? Sure. Wathi lo baba ayi ukhozi lolu. Athi ngikutshela one day lento izozazi ukuthi ukhozi and izohamba. Wathi angeke ngilizamile selina about 20 years. Wathi ngiyakutshela lento izohamba le one day.
balithatha beyokwenza practical bama ngasentabeni balibeka la bathi eagle fly yaphakama yehla yabuya. Yazi umfama wathi ngikutshelile ngathi lento idla nale inkukhu ikhule nale inkukhu yonke into yenza nale inkukhu ayisoze yaphakama. Sibu kuthiwa ngelinye ilanga wabuya that guy wathi ngicela siyophinda la practical. Wathatha lolukhozi wathi remember ukhule neinkukhu but you are not a chicken. Hey Spa. And please fly like an eagle. Sibu balibeke kayi-1 baliyeka phansi entabeni. Sibu kuthiwa lanto yakhuphuka ayizange ibonakala. Sure. Nga understand lento lola khozi kusho ukuthi belidinga umuntu. Hey. Sibu ozothi you are not a chicken. Hey. When you are an eagle. Hey. Ngoba it count abantu osurrounda ngabe empilweni. Sibu mina ngifuna uqamba manga. Ngithwelwe umuntu oye wathi kimi you are gifted. Asibeke kancane inhlupheke sayidini la. Sure. You are poor, you are broken, you are bruised, you are injured. You don't believe in relationship. Ngicela sibeke kancane. Ngapha ukulimala kwakho. Sibheke ubuwena bakho. Yazi Spa uzongixolela mfowethu. Come on. But ngisesekhona. Yes sir. Do you know ukuthi kunabantu abazokuphatha kabi? Kanti sebayakukhumbuza ukuthi ungubani. Hayi man Sibu. Hayi baba. Sibu hayi. Kunabantu mfethu abazogila. Yes. Kanti sebayakukhumbuza ukuthi awa settling for less la. Bakhipha ubuwena phakathi kwakho. Yeah. Wemfethu Spa kunalesisho esithi love is blind. Indeed baba, and it's true. Uthando liyamvala umuntu amehlo. Yo. But musu kungilimaza. Ngigcine sengikubona ukuthi ungenza islima wena. Yingakho Spa umuntu mayehlukana nomuntu athi yazi uzibani bani bengazi ukuthi kanti unekhanda elingaka. Umbona nini? Umbona manje sengihlukane. Usumbona why? Because uthando belungivala amehlo bengaliboni lekhanda ukuthi likhulu. Yo. Uthando belungivala amehlo bengingaboni ukuthi awunayo imali. Yo Sibu. Uthando belungivala amehlo bengingakuboni ukuthi unama weaknesses. Ngiyaphinda Spa kunabantu abazogila kanti njoba sebagila introducer ku-identity ku-true identity yakho. Sibu Abanye abantu asibashiyi ngoba sibashiya because indlela abasigile ngayo nendlela abasiphathe kabi ngakhona lokho kwasenza ukuthi sibashiye. Kuvela ubuthina bethu ukuthi okay it's fine lento bengihlalele la ayikho. Sibu asivumelane ke la. Sure. Hayi bonke abantu abakuphethe kabi nabakulimazayo bazokulimaza. Awuzweke. Hayi bonke abantu abakubhekela phansi nabahlekisa ngawe bazokulimaza. Abanye bazokukhumbuza ukuthi awubelongi kwi level yethu. Hey Spa ufast. Abanye Sibu bazokukhumbuza eyokuthi mamela you are bigger than us. You are powerful than us. You are stronger than us. You are smarter than us. Why are you wasting your time with us? Sibu kunabantu abazogila bazokubeka phansi. On one reason. Abazothi siyakwazi wena ungaphakama on our absentia. Kunabantu Sibu abazogila but indirectly so bezothi kuwe wena usidingi. Wena ungaya kude thina singekho. Wena ucabanga ukuthi uyasidinga but awusidingi. Hlukana nathi and wena mase uphumelele bekushila kula uyothi khona ngiyababonga lapha. Ifana nalento ukuthi sithandana siku relationship. Uphumelele wena. Maybe umuntu wesilisa. Yes sir. Nomuntu wesifazane. Ngikushayela izandla. Futhi ngembonga uNkulunkulu. Saze saphumelela isithandwa sami. Hey Nkosi.
impumelelo yakho ngi-interprete ngokuthi eyami nami. But bese kuthi uma ngabe mina sengiphumelela bese wena uyangimonela. Shothi all along I was in love with an enemy. Yo. That's where ngesiphamandla bese ngiyakushiya. Angikushiyela ukuthi ngoba ngikushiya ukuthi inhlupheko yami beyingivala amehlo ngingaboni ukuthi ngilala nesitha nenyoka, ngilala nenyoka, ngilala nofezela, yo, ngilala nescorpion. Yangizwa sipha okusho ukuthi impumelelo engibe nayo ingivezelile ukuthi wena ungubani kimi. Ngeke sipha uthi mfethu uma uphumelela bese ngiba isitha. Uyayizwa uphwathula. But the time mina ngiphumelela usangube isitha. Sibu ufuna ungitshela ukuthi wena ulinyazwa ukuthi mina ngithenga iteki. But the time mina ngilithenga wena usangwalimala. Yila khona ke sipha ngisho akusibo bonke abantu esibashiya ngoba singabathandi. Siyabathanda but bayi enemy to our success. Ungizwe kahle sipha. Mina ngisibusiso ngwakamango. Abantu bangazi njenge motivational speaker. Come on now. Abanye bangazi njengomshumayeli. Yes. Abanye bangazi nge-relationship advisor, yes, or sir, expert yes, entweni sir, ethize. yes, sir, Uyangizwa mfowethu? yes sir. Njoba bangazi ukuthi ngispecialize ngani. Ungangi-attack kuyo yonke area. Come on. But ungangi-attack obizweni engibizwe ngalo. Yani. Sibu. Ungi-attack kuyo yonke, ungangi-attack ku-area of being a motivational speaker. That's my calling, that's me. That's my calling, umina lo. Ngoba la kulento kuney'mpilo zabantu. Kunabantu ekose basindiswe la. Yes. Njoba ngiyinceko. Kunabantu abatshintsha impilo. Kunomuntu mfowethu lana, kunabantu bekose bathatha izintambo bayihenge. Bafe, but bezwa iphimbo likakhona ongizwayo. Wena. The moment ngithi khona ongizwayo yeka intambo but no man there's hope kunempilo aphile. Bese wena uzo-attack leyo nto. Then you think I'll relax. Because leyo nto it contains life. Yo. I have to leave you. It's not only about me, mina muntu ongibulalayo. It's about the nation. Phamandla uyangizwa. Sibu. I don't know but ngicela ubacenga. Noba ungifuni. Mhlawumbe uzokwazi ukungiunderstand ngicela ukusho ngawe sibu. Sure. Sibu noba mina ngikufuni kangakanani. Iproblem yami kunabantu engibathandayo abafuna wena. Sibu noba mina nawe sinama personal agendas. Sure. Angikufuni siyaxabana. Sure. Sibu kunosisi wami okuthandayo. Ay. Kunosisi wami othi maya ku social media mayithole wena athi bengimazi lo bhuti ukuthi impendulo yami uyiphethe. You understand? Kunomuntu hence ngizothi ngiyeke ngoba wena as much as ungangifuni obathandayo bayangifuna bona. Phamandla. Ene wena mawungangifuni abantu labo bathandayo ngiphethe impumelelo yabo mina. Hence ekuthiwa I'm your enemy but your friends I'm a healer to them. Ungangishonisi phansi naye enye into sibengifuna ukuyisho. Ngithanda le nto emakusho. Naye enye into isimo sakho esirong nesibhlungu, your sad situation may become a blessing to me. That's true. Ngayibeka ngiloba class. Nguzwa kahle mina. Makushoniwe kini kuyi benefit konemoshari. Therefore ungasiqalekisi isimo sokushona kwakini ngoba kuyisingwa kimi. Sibu ukulinyazwa kwakho ungaqalekisi noba kuthiwa ulinyazwe ngumfundisi wakho. Ngiyambonga namhlanje because bengiye ngikuthola if umfundisi wakhe bengakulimazanga. Lento ekulimaza ibenefit komunye umuntu. Therefore ungasiqalekisi isimo sakho sibu.
ngoba mina kuyinzuzo kimi. Lento ekulimaza sibu ngiyababonga ungizwe kahle ngiyababonga abantu abakulimaza. Sure. Could be kwi relationship, could be friend, could be whatsoever. Sibu basize mina because manje ngihleli nawe kule show. Asixoxe ngoYanse van Riebeeck ngezinto esidlule kuzo. Umuntu ohleli lapha ya ebengeke asizakala ifu wena ubungalimalanga. But namhlanje sizophalaza amanxeba to say le ndlela iyahambeka baba. Siphamandla le ndlela iyahambeka. Yes sir. Ingakho Sipham mfowethu the moment kuba ne breakthrough empilweni yakho uyishare nomuntu kwi room ungajabuli naye. Aliphinde lephathi. The moment kuba ne breakthrough kube nephumelele empilweni yakho uyishare nomuntu omthandayo. Yes sir. Noma ifamily ungajabuli nabo but check their reaction ukuthi banjani ngoba uzo celebrate nabo ikuvale le celebration ungaboni ukuthi iyabakwatisa lento futhi akuzona indaba ezimnandi ngoba ungaqabangi Sipha ukuthi makuba nama good news empilweni yakho endlebeni zabanye abantu ama bad news lawo uzoyiphinda. Hey baba ijulile iphinde baba iphinde. Ungacabanga ukuthi when kuba wena uNkulunkulu ekuphumelelisa bonke abantu bayajabula. Sibu wesiphamandla phela ibuke lento ebholeni. Ebholeni uma kungena igoli akusibo bonke abantu abajabulayo. That's true. Ingakho uma uqondene nokeeper kunomuntu ofisa kwangazi ukuthi ungageja. Vele umthanda. Kunomuntu ofisa kwangazi ukuthi ungakora. Injalo. Kunabantu abathandazela your downfall. Yo. Uyangizwa Sipha? Ubuyibeke play. Uyayizwa into Sipha? Come on now. That is why ngiyaphinda. When uzotshela umuntu indaba ezimnandi. Unga-celebrate naye. Mtshele bese uyamcheck ureact kanjani. Yo, lento ozoyibona iyona. Sipha, I always say this thing. Come on now. Umuntu angaqambela manga but energy never lie. Yo, Siphamandla ungangena eroomini abantu begcwele. Ulizwe lingaphakathi lakho. Uthi uhleli nabo etafuleni ubonta ngifuneki. I-energy uyakhona ukuyisensa. Uyakhona ukuyisensa. Energy yabonakala la endlini. Iphutha ke silenza yini? Si avoida i-energy esizwayo ngalabo bantu. Egameni lokuthi une belief yokuthi uzibani bani ngeke ngiqabangele ngalendlela. Uzibani bani ngeke azabe ngaleyo ndlela. Ungizwe kahle Sipha because ungizwe kahle. The moment ubona umuntu indlela a reacta ngayo, a reacta bad umtshela indaba ezimnandi, believe it and suka phuma mxoshe mbloke hamba because here's the truth baba. Sho. Sipha ungizwe kahle. Yana mandla le. Ungizwe kahle Sipha. Yes sir. Here's the truth. Ungcono umuntu okude. Kunomuntu oseduzane kwempilo yakho. Yo. Mawungabuza abantu abafile namhlanje. Great people. Yo. All over the world. Small people. Mawungababuza ubani wakubetray umuntu engangihlala naye etafuleni. Ibhlungu masayifika lapho. Umuntu engangidla naye ukudla. Ibhlungu masayifika lapho. Ngikuvula amehlo ukuthi ikholwe wena umuntu akhomba ama red flag ukuthi umelene nempumelelo yakho because uma uzowa ignore angakubulala ungayi-enjoy blessing noma izinto uNkulunkulu akunikeze zona. Sibu kungcono ukonkothelele kude kanye nezitha nabantu abangangifuni kunokuthi ngikukhiphe ube umngane nami kanti you are an enemy to my success. You are an enemy kulento uNkulunkulu anginikeze yona. Wena uyisitha wena umbulali kahle. Umbulali wena udlula umthakathi kahle. No. Arbuch angazi arbuch usho ukuthini.
Sibu Asivale, mfowethu. asivale ngicela amazwi akho okugcina. Isipha amazwi ami okugcina mfowethu. I feel like I've said a lot. Ngifuna amazwi akho okugcina mawuqeda ubatshela ukuthi okuzwayo prophetical ukhona. Sure. Yes sir. Siphamandla mfowethu. Ungizwe kahle sengivala. Yes sir. Ungizwe kahle sengivala. Kungcono umuntu akulimaze ngeqiniso. Aish. Kunokuthi umuntu akufudumeze ngamanga. Sibu. Yo. Ingakho mbonga umuntu ozokutshela into ukuthi ngenza u1 2 and 3. Yes. Ethi mayiceda ukukutshela uyidecide wena ukuthi uyamshiya. Wenza njani from here? Kunokuthi umuntu umfudumeze ngamanga kanti khamba isikhathi. Umosheka isikhathi somntana abantu. Yo. Because mfethu sipha kunabantu all over the world umhlaba wonke. Athi but isibunga ahlala ku relationship 10 years. But manje lo muntu sekathi akasangifuna akasangithandi. Sibu. Yena akasakhalela ukuthi akasangithandi. Sekakhalela lesikhathi engisihlele ungifudumeza ngamanga. Kanti kube wangitshela siku 3-month relationship ukuthi yazi insisi ngikuthandela isakhiwo sakho. Yo. Obhuti ngikuthandela ukuthi u tall and dark and handsome. Obhuti ngikuthandela imali yakhe ngibona indoda kuwe. Yo. Uyangizwa mfethu Sipha? Exactly from the beginning. So kubhlungu mfethu Siphamandla ukumosheka kwesikhathi entweni. Oyihlalele kanti ufudunyezwa ngamanga kiyo wena uhleli ngeqiniso kanti umuntu ufaka ifoundation yamanga. Ayikhona ongizwayo. Yo. Asibu namhlanje ulwile. Sibu asivale mfethu angibonge kakhulu Sure. kakhulu ngakho konke sibu. Yes sir. Asivale kanjena. Ukufa kukhona kuthi. Sure. But as long as amathune savaliwe sizophusha. Ayi. The grave, the death may be upon us, but the grave are still closed. Hey. And mawevaliwe amathuna, it simply means there's nothing that is impossible. Sure. uNkulunkulu asisiphamandla baba. Sure. We are coming. Sure. Slowly but surely we are coming. Silaba babangaziwa sibuya kuma background nama family wethu awengabhekelwa engathi angaphumini. Sizokutshela ukuthi nakulama family wethu enga recognizewa uNkulunkulu decide ukuphakamisa izandla zethu. Hey. And so wenza show kuma billboard awayifakiwe kufaka ukudla nawethu amagama sazobhalwa khona. Sanibonani. Aw. Masothi sanibonani shayi.